Yabo ukuba ukufa kuyakhuluma. Cha bengizoke ngikubuza ukuthi uMgqumeni wayenzeni kuwe? uMgqumeni wayekone ngani kuwe? So ungasithatha uMgqumeni, angisho ukuthi kwakumele uthathe ba kodwa kufa waganga lapha. Ngiyazi kufa lapho khona uyangizwa, kodwa waba nephutha elikhulu lapho ukuthi uthatha uMgqumeni lomuntu weyigaga ucula yamnandi uyidlalela isiginci okunye unanabatwana, kodwa uzothatha yini? Kufa waganga iphutha elikhulu lelo walenza. Angifisi ukuthi ulenze noma kuba uMgqumeni waganga iphutha lo. So ungasithatha uMgqumeni, angisho ukuthi kwakumele uthathe ba kodwa kufa waganga. Cha impela kufa waganga impela. Kongamele uthathe indidane. Kongamele impela uthathe uMtshengiseni Gcwensa. Angisho ukuthi kwakumele uthathe bani. Kodwa nje indidane impela kwakumele uyiyeke impela ibe khona indidane. Cha impela indidane impela yiyo impela kwakumele ibe khona impela ngqo indidane. Angisho ukuthi ubani kwakumele ahambe. Angisho ukuthi ubani kwakumele ahambe. Kodwa cha indidane impela yona kumele impela yayisekhona impela kwakumele uyiyeke ngempela indidane. Hayi wafambula impela lapho uNkulunkulu. Washaya eceleni. Yabonakala lapho wakhekheleza impela lapho uNkulunkulu. Awushaya impela zona. Indidane kwangamele uthathe indidane. Kwangamele indidane ayisondla ngempilweni yomqondo. Isondla empilweni yempilo yokuphilela umhlaba. Isondla ngomculo. Isijabulisa isizwe senene. Ekwenza konke icula kahle, iphiwe lapho wasibulala ngendlala. Kwangamele hambe indidane. Angisho